ungisusa ekhaya ungiletha la ebantwini engingabazi uzongitshela ukuthi ulala nobhuti wami nomngane nami. Isibindi esingabe usithatha kahle kahle. Ima awungichazeli sisi le nto isenze isikhathi esingakanani vele. Lento isiyenzeke eminyakeni o2 edlule. Hayibo. Eminyaka emingaka. Uyawazi 2 years ukuthi isikhathi eside kangakanani unolala nobhuti wami ulala nolokhunja nomngane nami futhi. Hayi uyangijwayela wena. Hayi awungiboni. Awungiboni uyangijwayela. Uthi wrong. Manje inganami ungenaso nje isikhathi sami. Isikhathi sani ngoba ade ngizama ngazo zonke indlela zokuthi ngikwazi ukuba nawe kodwa manje ngibanjwe ukuthi ngibhizi. Awungijwayela wena yazi. Akuthi uhlezi usebenza wena unginikeza isikhathi manje ngale ngenze njani mina? Ungisusa ekhaya ungilethe kuma TV kubantu engabazi uba yena lo. Futhi into yenzayo uyangijwayela. Hayi ukuthi into engiyenzayo nje ukuthi nje ukuvedana angazi nami uvedana ngoba khona into emnyama nje nami engayazi noma angazi. Hayi akho into emnyama la into yenza amasibomli akho into emnyama la. Usufuna ukuqamba amanga akho into emnyama into ovile ufuna ukuyenza le. Hayi. Futhi hey yazi wena. Bemina ukumbona nje unjabule efika lapha endlini njalo mekhona wena ethi uzongichecka kwakhona wena. Kanti usuzobheka wona sonke lesikhathi lesi. Usuke ezobheka mina nami angazi phela ukuthi kumele ngenze njalo usuke ezobheka mina. Hlisani imoya. Usuzobheka wena uyavuka phambi kwami. Ufuna ngithini ngoba phela sekwenzakalile ngoba phela sengenze ngiyakulontuza manje imfihlo. Ngoba phela ngathi manje ukutshela wena imfihlo le manje ngizamele ngiqamba amanga futhi ngiqambela amanga. Akeke ngizekwazi phela manje sokuqambela amanga. Ngiyanyanyisa. Bukela iBlack Live TV. Sengiphinde ngabuya. Angikubingelele, ngikwamkele kwa Black Live TV. It's me myself uSibusiso Shabalala. Insizwa maze ngithakazela zithi nguntombizi imqomo ebusungu ngoba emini sabamasokazi. Uyazi ke nawe mangivela. It's all about indaba ezishaqisayo kodwa ekugcineni hlezi kuzoba khona isolution phecelezi isixazululo ukuthi indaba lezo siyixazulula kanjani. Phinde ngabuya ngayo ke uhlelo lakho lithanda kakhulu lithini sikhipha izimfihlo. Next to me kunoSiso Sibhalelile. Kunemfihlo afisa ukuthi azosibhodlela yona. Ngiyakucela ukuthi la ukhona njengamanje unganyakazi. Hlala kanjalo ngoba ngenzeka ukuthi lento asoyikhuluma into ezokusiza. Ngane wethu uyaphila. Ngiyaphila njani? Hayi sikhona sikaboni lutho. Ngisacela usintroduce la kumbukelo weBlack Life usichazele nokuthi usuka kuphi. Igama lami nguNolwazi waKamhlongo ngisuka eRichmond eMagoda. Oh usuka eRichmond? Yebo. Okay siyajabula ukwazi. Ngaphambi kokuthi ngiqhubeke uhlelo ngikubuze ngicela ungichazele ukuthi ukhule kanjani ukhula uhlala nobani? Ukukhula kwami ngikhule ngihlala nomana nosisi baba bawu3 nobhuti baba bawu2. Ukukhula kwami nje ngiphila nje impilo nje enormally efana nje kwawo umuntu nje around isiphila nabo abantu. Okay. Yebo. All right. So manje empilweni wenzani? Empilweni okwamanje ayangenzi lutho bandla ngihlalele nje amatoho naye akabi khona. Okay, ngisacela ke manje ungitshela imfihlo yakho okuyiyona yona mbangele kulethelana ekhaya. Imfihlo yami bhuti indaba nje avishaqisa. Imfihlo yami lana engizele mengizotshela umuntu engihlekisana naye ukuthi sengivedane kenza iphutha la ukuthi sengivedane ngalala nobhuti wakhe nomngane wakhe at the same time. Wenza iphutha ulala nabantu ababili ngephutha. Uthini kumina sisi? Awungi-understandisi. Kuyenzeka phela na ukuthi nje uyambona umuntu enabhuti yabo. Umuntu nje umujwayele ukumvakashela uyamthola akekho, uyamfica akekho khona lowo muntu loyo. Othi uma ungena endlini abona uattracteke nje. Ivedana izinto nje zizenzakalele. Hayi ukuthi usuke uqondile ukuyenza iyazenzakalela nje. So wena wasu attracteka kubhuti wakhe waphindwa attracteka kumngane wakhe leyo nto beyisazenzakalela still. Iyazenzakalela nje angazi nami mhlawumbe noma mhlawumbe nginenkinga wena bhuti. Mhlawumbe ngalithola nje usizo kodwa nje labantu nje ukuthi naye nalomuntu engithanda nawe hleze engekho so nami ngibuye ngichithela isizungu naba ngithi yena ngijejusa kubona. So nami ibona kabangenza ngibe comfortable. Mawuthi bona bakwenza ube comfortable. Yena akakwenza ube comfortable njengomuntu wakho. Ukuthi kingaba kanginikeza isikhathi ngesidingayo ngoba hlezi semsebenzini mengekho emsebenzini uyaphuma nabangani yabo umuntu ohlezi nje ecabangela izinto zobumnandi mengekho emsebenzini uyogroova so isikhathi akasitholi so nami ngisuke ngithola ithuba lalonto ukuthi hayi
ngoba akakwazi ukwenza kahle shuthi nami-ke kumele yabo ngiyibambele le eceleni. Okay. So labantu laba olala nabo bayazana bobabili bayazana bobabili ukuthi balala nawe. Abazali ngoba siyayifihla lento le. Sayifihla nobhuti wakhe nomngani wakhe futhi ngiyayifihla ke nabazali. Shuthi kahle angikugxeki but ngiyibuka le ndaba yakho ukuthi uzobulala ubungani nobuhlobo at the same time. Yona injalo bhuti kodwa nami inkinga yami ayikho into edala into engingayenza ngoba sekwenzakalile ayikho into engayibuyisela emumva. Seninesikhathi esingakanani nithandana nomuntu wakho? Sesingasho nje sesino 4 years sithandana. Kuyona yonke leminyaka. Okay, ake ngibuze kanje. Iqale nini le ndaba le ukuthi ahamba ayogroova angasakunikeza isikhathi? Iqale kumuphi unyaka kulo 4 years eseni now? Iqale ngo-2022 lento le ukuthi ahambe ayogroove nabangani le ngiyibekezelela. Ngabuya ngabona ukuthi hayi umuntu onginikeza isikhathi ubhuti wakhe nomngani wakhe. Naye mengeke ubhuti wakhe ngishona la kumngani wakhe ngoba naye mhlawumbe usuke ebhizi ngezinye izinto. Unothando oluningi sisi. Angeke ngikusho-ke lokho bhuti wami. Ingoba ngisho nje ukuthi kuyazenzakalela nje. Umuntu umenemizwa nje naye yabo. Kumele ayigculise. Ngoba umuntu usuke engenaso isikhathi. Hayi ngiyakuzwa. Yini ukhetha ukuthi uze la ka Black Life? Into engikhetha ukuthi ngize lana ukuthi manje lento le iyangidla. Ngoba nalabantu laba sebetholile ukuthi ngilala nabo boba uthuna. Manje kungcono ngisheshe ngimtshele umuntu wami engaze ezwe ngabo. Yabo. Yilo into engizisela. Ukuthi ngicela ukuthi nizongisiza bandla ngikwazi ukumtshela. Ngoba manje isingikhathazile isikhathi eside lesi ukuthi ngifihle. Okay, ngiyakuzwa soqhubeka. Manje ngoba ungamtshelanga yena direct ngaphambi kokuthi uze la ka Black Life. Umuntu onolaka yini kanti uphuma silo? Yena unalo ulaka nje hayi unalo shame hayi unalo. Ngoba nje angazi ngoba ngizomtshela lento lena nje ukuthi uzofila kanjani. Hayi angazi shame ngoba yena uyashesha abantu ukureact abantu. Ngakho ngikhetha ukuthi ngicela usizo. Hayi ngiyakuzwa sisi. Ake sihambe siyomlanda. Simuze ukuthi uzothini. Bukelwa iBlack Life TV. Amabombo abheke kumfowethu lo obhalelwe. Sizomlanda sibuye naye simlethe la. Azozwa lolu daba usisangitshela lona njengamanje. Ngiyakucela ukuthi nawe ungasuki la ukhona siya ku-ad break asihambile. Danko. Bukelwa iBlack Life sengiphinde ngabuya njengoba kade ngithembisile ukuthi ngizobuya. Besaya nje ku-ad break sesibuye naye umfowethu. Uzozwa lo daba usise kade ngibalisela lona la. Ngicela ukuthi uhlale kanjalo ukulalela. Mfowethu uyaphila? Hayi bafuna ngiyaphila. Hayi. Kuhle mawuphila mfethu ngicela ukuthi introduce kumbukelo Black Life. Igama lami Orlando Mthamo ngihlala eRichmond. Siyabonga kakhulu mfethu ukwazi. Uza right sisi? Ngisa right. Ngisacela nje ubhodle ugonyuluke lento kade ungigonyulukela yona njengoba injalo utshele nangu mfowethu. Isizathu esingibeke lana kuze ngikumeme lana la ka Black Life ukuthi khona imfihlo engakade ngayifihla kuwena iminyaka. So manje ngiyabona ukuthi iyangidla ngaphakathi. Ingakho ngithi ngikubizele la ukuthi ngizocela usizo lokuthi bengilekelele ukuthi ngikwazi ukukutshela. Le ndaba le ithi ke mina yonke leminyaka le u2 ngilala nobhuti wakho nomngani wakho. Yilokho nje ade ngifuna uzokutshela khona imfihlo. Hey, ngaze ngijwayela wena. Ungisuse ekhaya ungiletha la abantu engabazi uzongitshela ukuthi ulala nobhuti wami nomngani nami. Isibili esingabe startup kahle. Ima awungichazeli sisi lento isenze isikhathi singakanani vele? Lento siyenzeke eminyakeni o2 edlule. Hayibo. Eminyaka emingaka? Uyawazi 2 years ukuthi isikhathi eside kangakanani unolala nobhuti wami ulala nolokhunja nomngani nami futhi. Ngiyazi. Ngiyangijwayela wena.
Hayi awungiboni. Awungiboni uyangijwayela. Uthi wrong. Manje inganami ungenaso nje isikhathi sami. Isikhathi sani ngoba kade ngizama ngazo zonke indlela zokuthi ngikwazi ukuba nawe kodwa manje ngibanjwe ukuthi ngibhizi. Awuyangijwayela wena yazi. Akuthi uhlezi usebenza wena unginikeza isikhathi manje ngale ngenze njani mina? Ungisusekhaya ungilethe kuma TV kubantu engabazi uba yena lo. Hayi. Ubathathaphi labantu bakhubazelaphi futhi? Emile ngibabhalelile ngababiza, ngibabhalelile ngababiza ngoba ngidinga usizo ukuthi ngikhiphele imfihlo nawe. Uze wazi manje kube sengikhathele manje le mfihlo mina. Hayi awungihloniphi. Sengikhathele. Ngichamele ebusweni straight wena. Awungiboni. Uthi bafo. Unesikhathi la ungabuyi kuyena uyagroove. Ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho? Kuyiqiniso bafo lokho akushoyo ukuthi ngiyagroove. Kodwa phela akusho lokho ukuthi mina angibi naso isikhathi sokuthi ngibe naye. Emgrooveni ngiyahamba ku-groove ngiphinde ngibuyele endlini. Uma ngibuyele endlini ngibuyela kuyena. Hawu, siswami kanti ukuthini kumina? Alright phela ukubuyela kumina it doesn't matter ukuthi ngiyalala yini ku-groove mina. Ngoba ngilala ekhaya mina. Akuthi wena uyahamba uyogroove, uyabuyela kumina unokutshwala, mina ngiphuzi. Unokutshwala. Isikhathi sesithatha phike lapha. Sesithatha isikhathi lapha. Kahle kahle uba umuntu wrong phakathi kwami nawe. Hayibo. Shuthi mina lento engiyenzile phela ngiyenze ngoba ubone nawe ukuthi izathi zami iqinile. Wena ongisatisfy wena. Izathu zakho iqinile ukuthi wena ulale nobhuti wami uphindulane nomngane. Izathu zakho iqinile. Shuthi phela ongenzi kahle, ongenzi kahle, manje ngenze kahle. Mama uyazenza usithini? Na. Awusangenzi kahle angisakufili ke. Wena sisi uthe masuthole ukuthi uyagroova unongabuyi. Wase wakhetha ukulala ebalini. Awusalala ngani eRichmond la nisuka khona ke mhlambe kwabanye abantu abaseceleni. Ukuthi vede mina ibhuti wami angijwayele lebele ngiphuma ke lento bazale ehamba iphuma. So ngambona ukubhuti ukuthi nami vede interested kumina, nami ngaba interested kuyena, sayenza lento. Waphinda futhi waba interested kumngane wakhe. Yebo. Akuthi nasuthi naye ubhuti akumengenaso isikhathi. Nami ngike ngihambe nami ngihambele naye mhlawumbe sexoxele elotuzeni mhlawumbe mesesitolo soyithengela kube khona ke leyo nto lesihlaleleke. Unempene wena. Wena uphethwe impene into engiyibonayo la kuwena. Ufuna ungitshela ukuthi amajiti emangaka la eroundini. Uvabona ubhuti wami ukuthi hayi uyena alright for wena. Uyena oze ngimina manje ngenze njani ke mina? Ngoba uyena oze ngimina. Oh! Ngenze njani? Njengoba unokhunja ufika lapha ekhaya noma ngingekho nto usuye kuyena. Ngisuke ngekuyena ngoba wena usuke ungekho ngingeza isikhathi sakho. Hayibo. Hlisa mfowethu. Bafu ithini le ngane? Ngiyamuzwa mfowethu, ngiyamuzwa. Unalo ilungelo lokudinwa futhi. Unalo ilungelo mfowethu. Uzungibamba phela. Nami wena mfowethu, hlisa umoya. Okay, ngicela hlisa umoya njengamanje. Ngicela hlisa umoya. Siswami kodwa lento yenzayo awukhombisa ukumthanda ubafo. Ngiyayizwa isizathu sokuthi yawo uyagroove abuye ebusuku. Kodwa ukulala nobhuti wakhe nomngane wakhe elinye igxathu lelo. Lengane iyahlanya le. Ingakho ngithi mina angisamuzwa because isikhathi sakhe ngisithona. Yonke into ayenzayo ngemsebenzini, ube emsebenzini ukhathele. Weekend uyagroove, engabe ngineza sona lesikhathi esincane sama weekend. Indaba mhlawumbe ungazamanga ukuhlala naye phansi ukhulume ngalesikhathi enawe. Umtshela ukuthi uphatheke kangakanani nokuthi uthathe isinqumo. Njengoba ngitshela nje bhuti akanaso isikhathi. Uyageza alala embedeni adle angena embedeni. Akanaso isikhathi sokuxoxa bhuti wami. Wake wazama ukufuna ukukhuluma naye. Ade ngangizama bhuti wami akafuni akezwa lutho akafuna ukulalela. Iqiniso kangakanani mfowethu lento ayishoyo ukuthi mayifuna ukukhuluma nawe wena umshaya indiva. Ukuthi wena bapho lo muntu ufuna ukukhuluma nami ngesikhathi esirong. La ngibona khona ukuthi okay angikho emudini ukuthi ngiyakhuluma naye ngalezi zinto lezi kodwa yena ufuna ukuthi sikhulume ngenkani. Lezi insolo kufuneka bafo angilinde ngibese isikhathini esiright sikhona sokukhuluma kahle ngalento. Isiphi leso sikhathi? Ayakahle phela nawe manje awasungicina kangaka ngemibuzo manje. Isiphi leso sikhathi? Ngiyabuza nami ukuthi isiphi leso sikhathi ukuthola ukuze sizokwazi ukufika kwi-solution kuhlahle. Isiphi lesikhathi obungamnikeza sona ukuze sizokwazi le ndaba yenu ukuthi silokhu asikho. Emva nje ngitshela yona manje asikho. Angeke sithole leso sikhathi leso. Kahle wena uqonda ukuthi uyangala wena. Ngiyakuthanda, angisho ukuthi ngiyakwala, angikwali, ngiyakuthanda nawe uyakwazi lokho. Kodwa into ngitshela yona iyashaqisa nje aza ngiyikhola ngathi ukuthi ngiyaphupha ngizovusa ukuthi hayi indoda vuka ulele. Wena sisi lento yakhe ukuthi uyagroova, lento yakhe ukuthi uyagroova futhi umsolo ukuthi unomuntu. Into wakwayibona enomuntu noma into obuyicabanga ukuthi akakaze into engicabangayo phela ngoba nawe uyintombazi umuntu wesifazane lo muntu lo omboni uyambona ke alright uyambona for 5 days ngolesihlanu uyabuya emsebenzini uyageza uhamba namajiti akhe asemlindile ngaphandle. Phela ngithini amajiti emefuna sishayinde. Amajiti avade uyagroove amantombazana asuke khona la ema-tavern kwa-tavern
Ngeke phela na ungalontuza ungabi naleyo feeling ukuthi awu vede lo muntu uyangijolela. Yabo ngeke ungabi naleyo feeling ngakho. Ngiyakuzwa impela sesi kodwa wase wabona ukuthi okay fine. Uyahamba namajita and ngiyamsotha uyangijolela. Wase nawe wathi ake ngimjolele. Wesiphathi nobhuti wakhe nomngane wakhe. Yeah, ngoba futhi naye ke vede ke akasangisatisfy into yakhe yabona ngoba usuke ekhathele manje ubhuti wakhe mina uyanginikeza le yanto leya ukuthi abo nomngane wakhe futhi. Ukunikana. Lento ongakwazi unginikeza yona. Njengoba ehleli lapha ekhaya elele nje. No. Akasebenzi ukusebenza yini akunika yona umuntu ongasebenzi. Ngiyasebenza isikhathi sami lo ngizosithola isikhathi sami. Manje mina kumele ngenze njani? Kumele ngenze njani mina? Ngoba mina uyasithola isikhathi sami. Lalela, unempene uyafeba. Hayi, shuthi ke yilokho. Into ekuphethe leyo. Hayi, shuthi lokho. Hawu niyangijwayele. Sisuyenza kanjani odinte kanje? Mfowethu, igazi lami. Yenza kanjani? Yenza abandawonye labantu uyabona ukuthi usuzobulala ukuthi abandawonye uphinde ubulala ubungani. Shuthi phela yena ubhuti wakhe naye shuthi ubhuti wakhe akazange ukuyibamba. Shuthi naye kumele akhulume nobhuti wakhe naye akazange ukuyibamba ngoba mina nami angikwazanga ukuyibamba. Lalela. Mina ngifika ekhaya uthatha wonke okungokwakho kulapha endlini uyangiphumela. Ubhuti wami lona wathi wenza naye lo mkhuba wakho angisamfuni naye. Uyakutshela ukuthi lo muntu afeba naye udla ukudla kwami. Urentelwa yimina. Yonke into ngiyamenzela umuntu angifebela naye. Ngondla lenja lena ngiphinde ngonde nomfowethu. Lesilimo sasekwele emakhaya sithi sofuna amatoho la. Ngibhizi manje mina ngizamela yina amatoho yena ubhizi ungidla izithele. Hawu niyangijwayela wena. Siswami kodwa ngensolo ngane yakwethu sewenza yonke lento ngensolo nje. Uyazi mhlambe bengithi into sake wayibona mhlambe sekwafika namantombazana olala nawo. Kodwa ngiyaphoxeka mangizwa ukuthi lento le into obuyisola. Hayi kunjalo nje ngoba phela ngiya umuntu ehleze ebusy nabangani kuyaphunywa awunasikhathi sami kuyaphunywa nawe nje uma umuntu osifazana ungakucabanga lokho ukuthi awu shuthi lo muntu uyangichithela umuntu uhleze uhambe ebusuku ubebuya emsebenzini ubuye ekseni sekubudinga ukuthi ubuye ekseni mana ke mawuthi wena waba attracted kubhuti wakhe lento bawuyenza ngoba umthanda ubhuti wakhe noma ufuna ukuhlabekisa umfowethu cha nje into ubhuti wakhe nje bengenza nje hayi ukuthi mhlawumbe kukhona uthando mesiyenza nje just for chitha isikhathi keve fun ngoba yena akanaso isikhathi sami iyona ke lento engenza nobhuti wakhe eyamngane wakhe yasingena kanjani ke yena kuyena umngane wakhe uyamthanda ke umngane ubhuti wakhe noma naye uwenza lento yenza kubhuti wakhe naye ngenza lento engenza kubhuti wakhe futhi into yenzayo uyangijwayela hayi ukuthi into engenzayo nje ukuthi nje ukuvedane angazi nami uvedane ngoba khona into emnyama nje nami engayazi noma angazi hayi akho into emnyama la into yenza amasibomli akho into emnyama la usufuna ukuqamba manga akho into emnyama into ovile ufuna ukuyenza le hayi futhi hey yazi wena mina ukumbona nje unjabulo efika lapha endlini njalo mekukhona wena ethi uzongichecka kwakhona wena kanti usuzobheka wena sonke lesikhathi lesi usuke ezobheka mina nami angazi phela ukuthi kumele ngenze njalo usuke ezobheka mina usuke ezobheka wena uyavuka phambi kwami ufuna ngithini ngoba phela sekwenzakalile ngoba phela sengenze ngiyakulontuza manje imfihlo ngoba phela ngithi manje ukutshela wena imfihlo le manje nje abele ngiqamba amanga futhi ngiqambela amanga akeke ngize kwazi phela manje sokuqambela amanga uyanginyanyisa yezo uyanginyanyisa sese lo muntu sisiyasebenza usebenzela wena usungibamba kodwa wenza lento yenza kanje ayikho namuntu engayenza ngoba phela intombazane naye iyadinga ukuthi ibe lo muntu ngenzela yonke into yokuqala ngenzela yonke into leyo ngoba igqokile nje ayithengelwa yimina ngesonto elidlule ngamuphi 1.5 lo muntu lo mina angithumelanga imali ekhaya ngoba ngifuna ukondla yena ngoba ngifuna ukuthi mina naye sibe right ngingafuni ukuthi kube khona umfana azombona abese edidiswa lokho lo mfana nakho bese funeka kulowo mfana lo ngamthengela ifoni wayilahla una 3000 wayilahla yo ngisayikhokhela namanje leyo foni kodwa seyilahlile yena ngisukhala uyazenzisa usile wena umfowethu umuntu engizalwa naye umuntu engamshela ibele ubona ukuthi ngcono ugange naye la endaweni umfowethu akanayo kulendlu ahlala kuyona umfowethu rentwa yimina akanayo umuntu ahlekisana naye nomfowethu ezenze lento ayenza kanje awunako ukungitshela ukuthi usahlanganisa usazama ukuthi akathanda ukuthi angixoxele izinto eziningi zothando lwakhe yabo hawu angisakufuni yezo
Angisakufuni. Akukwazi phela ukuthi ungishiye. Akuthuwela nje ungenzela yonke into. Angisakufuni. Hayi, uzokwenzela. Kanjani manje? Kanjani? Kanjani akuthuwela nje ungenzela yonke into. Yena akasebenzi nje. Bekumele uyicabange leyo nto phambi ukuthi ugile lamasimbo wenzile. Uyangijwayela wena. Hayi. What do you mean wena ungenzela yonke into? Like usumthandela izinto akwenzela zona usathanda yena phela manje. Uthi uthanda imali yami. Sonda kanjalo sisiwami. Shuthi phela ngoba phela ngithi umuntu bengasithoba ungakunikeza isikhathi sakhe shuthi umthandela lento akwenzelayo shuthi nami ngimthandela lento angenzela. Njengohlezi ungitshela ukuthi uyangithanda nje ngokwazi ukuphila ngaphandle kwami sokungikhohlisa kanti. Hayi. Sengikhohlisa shuthi. So ngikhohlisa ngoba phela mina ngidinga umuntu ozongisatisfy njengobhuti wakho. Osisi bakho la sibe njani bengibona sibali. Sibe ngimaketha nabo. Shuthi ke. Basobe ngimaketha. Wa mina bayazi uthi bafam satisfy nje qobe embedeni. Uthi awumsatisfy. Bhuti wakho uyangenelisa. Angikusatisfy. Yanginelisa ubhuti wakho manje mina kumele ngenze njani ngoba uyanginelisa nomngane wakho futhi mengeke ubhuti wakho umngane wakho naye iya. Hayi bafo. Bathini mawuhlala nabo baxoxela ngaye. Uyixoxela nje ngaye njengoba eyithekeni yakho. Bathini bona? Bafo ngihlezi ngibaxoxela ngomuntu wami ngendlela esithandala ngayo nendlela ngiphethe ngayo. Lo muntu ngiyamthanda bafo ngifuna ukufihla lokho ngifuna akwazi. Kodwa futhi ngiyamthanda kodwa vele. Ngiyabaxoxela amajita ngaye. Mengibaxoxela ngaye baba abantu abathi hayi bra wami intombi yakhe igrand lo muntu ungamlahle lona sticker kuyena. Niphambili yonke leyo nto leyo bangi-advise nje uma bengikhula la ngibheda khona ngoba nami nginawo ukushaya ama-flop bese ngikhuluma nolova banginika ama-advice athile yabo. Kodwa uyangidakela wena. Ngifuna ukwazi lokho yazi angisakufuni futhi. Ayikho-ke inkinga yasho ukuthi ngisaqhubekayo kodwa mina ngizoqhubeka nobhuti wakho-ke ngoba uyena unganelisayo-ke ayikho inkinga ngizozama ngizothatha iy'mpahla zami. Manje ngoba uzoqhubeka nobhuti wakhe behlala ebaleni elilodwa plan ukuyenza kanjani yonke leyo nto? Sizohamba sekwenye indawo phela hayi lapha kubo. Sizothutha sihambe sekwenye indawo. Uzokunikeza iy'mpahla zami. Niyohlala lapha njengohlala kini wena niyohlala lapha. So renta nathi sobona senza njani? Renta ngani awusebenzi nakasebenzi. Sesozama umsebenzi-ke manje sisebenze manje senza njani? Ngiyaxolisa ukuphulula. Ngicela ukuthola isolution kahle la. Ukuthi okay usumtshelile lento omtshela yona. Ithini into ke manje ke from now on kuya phambili niqhubeka niplan ukwenzani nobabili? Mina ngeke ngisakwazi ukuqhubeka nalomuntu. Umuntu ngilithene ngihlala inyoka phela le. Inyoka. Nomfowethu lo sendlini kuyimanje mfuthi mengifika naye abona ukuthi thina ngimfuni naye bobabili angibafuni. Wena obubenzela yonke into. Yonke into bafu, yonke into. Uyangithuka manje ungitshela into ungitshela yona. Emva kwesikhathi eside kanjena iminyaka emingaka nginawo 4 years wonke nginawo sindawonye. Ngithi ngithola maqondana la kuwena. Kodwa mina engayisho nje ukuthi thola inhliziyo yakho ukuthi ungixolele lento engiyenzile. Shuthi kwayona nje yakufuna nje kwahleli la. Uyamfuna ngithathe. Hawu. Uyamfuna? Ani wonke umuntu wena uyamfuna. Hayi angisazi-ke manje ngale ngani bafi ngijwayela kanje ngani. Sengicabanga nje kwemali yami ngispende kuyona isikhathi eside kangaka baba. Le ekhaya oledi likhala ngombhede ngifuna umbhede uthi ngilithenge lo mbhede. Angaze ngikuthenge. Yonke lento uyenzela yena. Yenzela yena. Ngiyamenza yonke into ayifunayo bafo lo muntu lo. Kodwa manje into akhala ngayo isembhedeni. Bafo phela ngumuntu oxakekile bafo into yokuqala ngiyasebenza kanzima futhi. Kanzima. Iyawa. Emsebenzini bafo. Iyawa. Uthi embed. Oh iyawa. Iyawa, hayibo, iyawa. Kodwa bese ngisho ukuthi ubuye ukhansele ngeke. Iwe, hayibo, ngeke. Hayibo. Hayi ibhuti wakhe mina ngingcono nje ubhuti wakhe enginayo. Hawu. Ungibizela amakhamera uzongihlaza la, uzongihlambalaza. Utshela abantu ukuthi into yami yakho. Ngicela nhlisa umoya. Manje ngikhuluma iqiniso phela. Umoya ngihlisile vele. Ungafuni bafuphelela umsebenzi ngelento encane because yabo lo sebenza khona njengamanje uzoba nenkinga. Ngoba shutha kanje ubufakazi lokho. Ngicela lento seyikhulume njengabantu abadala hliseni imoya. Hliseni imoya. Uthi into yami yawa. Iyawa. Manje ngenze njani ngoba phela ubhuti wakho unelisayo? Uma ukuthi ahlukane siyahlukana kodwa uzoqhubeka mina. Njengoba ehlezi engixoxela ukuthi uyachatha yena uyachatha uthathela wena sonke lesikhathi. Shuthi phela. Hayibo. Shuthi phela usuke uchathela mina. Ngenze njani ke mina ngoba phela soxoxa nawe soxoxa nami. Uyangijwayele yezwa. Isifebe. Futhi nje njengoba usho nje ukuthi asiyeke. Isifebe.
uthini ubuka iSouth Africa yonke kubiza ngesifebe uthini uyisona nje bafo vele Shuthi ngisona phela isifebe shuthi ngisona ayikho namuntu engizoyisho lethi angisisona ngoba shuthi ngisona phela ngikwazi ukulala umngane wakhe nobhuti wakhe shuthi lento ayisho ngaleyo le uyayiqhenya ngaleyo nto hayi angiyiqhenye ukwenzeleni pho angiyiqhenye njengoba kade ngitshela nje isikhathi awunaso nempahla enkulu futhi nayo uyayibona nje nawe ukuthi yawo so nami ngeke ngize ngihlalele impahla enkulu ewayo mina ngaso sonke isikhathi khona abantu ngapha isidingo sokuthi uyikhulume lawo kuma camera lento njengoba kade nje ngizibizele la ngithi ngicela lo sizoba bese uzokwazi ukuthi sixoxe ngoba umuntu osheshayo kule njengoba manje uphakama manje unyusa umoya bekuzongqemuza phela kubuya ngijwayela yakithi yabathi kutshaleni okay le ndaba niyiphetha ngokuthi njengamanje nobabili indaba yeni yaphela ayisekho hayi ngicabanga ukuthi sifikile emaphethelweni esingasamosha isikhathi ngicela ukuhlelo kwakho ukuthi ngilivale njengamanje la yebo so ngiyakuzwa sisi uthi uzoqhubeka nobhuti wakhe yeah angizoqhubeka naye phela izohlala nizodlala make a plan we're gonna make a plan ukuthi siphila kanjani kulungile ngani zakwethu ngicela ukuthi ngilivale ngibone bafu yebo ngicabanga ukuthi ukuzwile kade ukuzele la ngikuzwe konke bafu ngizwe konke kodwa nje into engayisho nje ukuthi obekusihlanganisile mina nalona kuphelile mengifika endlini le nje esekhaya edla ukudla kwami kuyimanje uyazi ukuthi ngizothi ngiyafika lapha endlini uphethe iplate uqembile udla ukudla kwami ukutshela ukuthi ungaxabani naye ufuna ukuthi akusondezele eduze yabanga sasekuseni uzogibela ibhasi lokuqala uyagoduka ubuyile ekhaya nginahamba uhlala ekhaya futhi ngizobatshena sekhaya ukuthi kungani ngithi akagoduka ngisamfuni la ngisamfuni futhi kwayinayo bafu uyangicasula nje manje okay singazicela sivaleni uhlelo ke makunjalo sishwami athina amazwi akho okuqina kumbukeli ngithi mina amazwi ami okugcina ngiyabonga kule show engikwazi ukuthi ngibhalele kuyona ningisiza kakhulu ukuthi ngikwazi ukukhipha le mfihlo bese kuyisikhathi eside ngiyibambile ngidlulisa ukubonga nabalandeli ngiyabonga kakhulu ukuthi ngikwazi ukukhipha le mfihlo siyabonga kakhulu umbukelo weBlack Life masifundeni bafowethu ukukhuluma mase kuma relationship sizwe uhlangothi lomuntu ngamunye sizame ukuavoida zona inkinga ezifana nalezi esidila nazo namhlanje Africa nayinoma ikephi la ukhona siyanthanda ngokulingana siyabonga nje ukusibekezelela nokusithanda kwenu commenta nawe usho something ngalohlelo ebese kulona namhlanje njengoba uhlezi wenza siyakuthanda lokho mangabe ucomenta usubscribe siyophinda sibonane futhi ngeshow elandelayo bathi showcase ehamba nePillowcase emagameni danko Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza mama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu akathande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy